Liyayikhetha igumgedlela Nkosi enkulu uphombela isitima samampondo kwaba mkhulu omkhulu phakade. Amen. Imbijana yabantu phela yayazi ukuthi uprofethi uMuhammad lona ungokhethiweyo kaNkulunkulu ngazo izenzo zakhe phela nendlela ayeziphethe ngayo. Kanti isikhonzi sayo inkolo yobuKristu lesi phela sasihlala ethempelini owayebizwa ngayo imonki ogama lakhe kwakuwuye uBahira. Wayelibonile uphawu kuye uMuhammad egxalabeni lakhe lokuthi ungumprofethi okhethiweyo kaNkulunkulu. Kodwa usekhule waze wahlanganisa yona iminyaka engu-40 kodwa akukho okwenzakalayo. Nakho ukuthi eze ekhulume noNkulunkulu uyaziphilela njengawo ama-Arabhu akholwa inkolo kaNkulunkulu futhi enze yona imikhuleko nokuhamba imikhosi engcwele kaNkulunkulu. Kodwa yena uMuhammad wayenayo indawo yakhe ayivame ukuthi ahambe ayokhuleka kuyo ngezikhathi ezithile eyayisemgedeni waseHira owawuqhele kangangokuba 5 kilometers ukusuka ekhaya lakhe. Wayevame ukuthi uma eseya kulo mgede azile ukudla fika ahlale izinsuku eziningi kuwo lo mgede ekhuleka. uMuhammad wayenganqeni ukuhlala inyanga yonke kuwo lo mgede ekhuleka ezile ukudla. Kodwa unkosikazi wakhe onguKhadija wayemvumela kulolu hambo lwakhe ngoba wayazi phela ukuthi wayemthanda kakhulu uNkulunkulu futhi ethembekile kakhulu. Nakho ukuthi phela umzala wakhe uKhadija wayefunde kakhulu ngayo inkolo. Izinto ezinjengalezi ezazenziwa uMuhammad wayeziqonda kangconywana. uMuhammad wayelokhu eqhubeke njalo nokwenza lo msebenzi wakhe wokuya kuyo le ntaba enomgede wakhona eHira minyaka yonke. Kodwa ngonyaka othile wawo u-610 CE ngenyanga kaMashi ngokwekhalenda lamaRoma, ekupheleni kwayo inyanga kwenzeka isimanga sento ayeqala ngqa ukuyibona eyamshayisa ngolukhulu uvalo. Ilapho phela athi useyathandaza khona ebusuku kuwo lo mgede wakhe kwavela ukukhanya okukhulu okwavele kwakukhanyisa khona lapha emgedeni kwabasemini kwabha. Kwavele kwajama ingqondo kuye umprofethi uMuhammad ukuthi ngabe yini lena. Wathi esakhungathekile kanjalo kwaphuma futhi lokhu kukhanya kwasakazeka yonke indawo phandle. Ilapho asola khona ukuthi lena ingelosi kaNkulunkulu. Ekuphumeni kwayo ingelosi akabange esazibambezela uMuhammad. Waphuma ngokushesha kuwo lo mgede wabona indlela ebheke ekhaya. Wathi ukuphakamisa izinyawo mbijana ngayo ingebhe yento ayibonile. Lokho kwenzeka ngalo usuku luka-27 enyangeni yakhe uMashi. uMuhammad elokhu eza lapha emgedeni ezokhuleka. Kodwa manje usethi galo yephuka. Wathi esashesha khona lapho wezwa izwi selimemeza. Maye babu, yiyo ingelosi iyamemeza uMuhammad. Ilokhu iphindaphinda amagama awodwa ethi Muhammad uyisithunywa sikaNkulunkulu, mina nginguGabriel ingelosi. Le ngelosi yayilokhu iphinde lawo magama imemeza. Galo yephuka kuMuhammad waze wayofika khona ekhaya lakhe umqondo wakhe uhambile. Wathi umkakhe uyambuza ukuthi kwenze njani namhlanje. Akaze aphendule ngalutho kodwa wacela khona ukuphumula mbijana. Wabe seyalala izama khona phela ukubuyisa umqondo ngoba wawuhambile. Futhi ephaphatheke eyinqaba ebonakala ukuthi wethukile kakhulu. Kodwa ekugcineni waze wavuka wabe sechazela umkakhe yonke indaba emehlele khona entabeni
nasemgedeni waseHira. Naye umkakhe onguKhadija wakhipha amehlo onke ngaphandle wethuswa yiso lesi simanga esasixoxwa kuye phela umyeni wakhe onguMuhamedi. Phela kulelizwe lase-Arabhu kwakusekuyiyo inganekwane ukuthi kwake kwaba khona uNkulunkulu. Abantu babezikholelwa nje kuphela, kodwa kungekho nesodwa isimanga noma uphawu lokuthi uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba ukhona. Kodwa kwakukhona okwakubonakala ngamehlo, kwakuyizo izithixo ezazingasizi ngalutho, kanye nawo amasonto obuKristu ayesakhiwe. Kodwa izibonakaliso nayo imilingo kaNkulunkulu yayingekho, njengoba yayisizovela kuye uMuhamedi lona. UKhadija ongumkakhe uMuhamedi wathi uma esejula ecabanga ukuthi ngabe ubani umuntu ongasisiza ngalesi simanga esesivelele uMuhamedi, kwafika umzala wakhe engqondweni yakhe. Lowo phela kwakuwuye uWaraka bin Nawfal, owayefunde kakhulu ngazo phela ezenkolo. UKhadija wacela umyeni wakhe ukuthi abanikele kuye ngokushesha phela umzala wakhe lona onolwazi olujulile ngezenkolo. Bafika kuye uWaraka bin Nawfal bamchazela konke okwakwenzeke khona emgedeni. Ilapho naye uWaraka bin Nawfal ashawa khona uvalo, wasukuma khona esihlalweni sakhe ayihleli kuso, waba esethi ukuvakashelwe ingelosi kaNkulunkulu uGabriyeli, lena phela eyayithunywe kuye uMose kanye naye uJesu. Impela kuyiqiniso ukuthi wena ungokhethiweyo kaNkulunkulu, unguye impela lowo kwathenjiswa ngaye. uNkulunkulu ehlisele kuwe ubuprofethi. Ngaleso sikhathi uMuhamedi wayeneminyaka engu-40 ezwa lamazwi ayiqhamuka kuso lesi sazi sezenkolo, wawa phansi ngamadolo, waguqa, wazwakala esememeza esithi, munye uNkulunkulu, akekho omunye ngaphandle kwakhe, ungunaphakade, kazali futhi kazalwanga, wazi konke esikubonayo nesingakuboni. Ukuphila nokufa kwethu kusesandleni sakhe. Uyinkosi yempumalanga nentshonalanga. Noma ungashonaphi, amehlo akhe akuwe njalo. Ngiqinisile uNkulunkulu usezindaweni zonke, ungowazi konke. Kwaba yiwona amazwi akhe uMuhamedi lawa awasho eguqile. Isimo sakhe sasesiqale lapho phela ukushintsha emveni kokubonana nengelosi. Waqala wakhuthalela ukushumayeza abantu. Njengoba phela uMuhamedi wayekholiwe, wayezikholelwe yena nje kuphela, abekho abantu ayebashumayeza. Wayeshumayela phela ngaye uNkulunkulu oyedwa, omdali wezulu nomhlaba, ebatshela abantu ukuthi kabasuke kuzo zonke lezi ezinye izinkolo noNkulunkulwana ababebakhonza. Naye uKhadija ongumkakhe uMuhamedi wayeseyithuke kakhulu ngaso isimo sakhe uMuhamedi esasesishintshile, njengoba phela wayeseqalile nawo ukuprofithela abantu izinto ezizokwenzeka esikhathini esizayo. uMuhamedi waphinde wamxoxela futhi uKhadija ngazo izimanga ezenzeka khona phela emgedeni ngalesi sikhathi ebona ingelosi, ukuthi kunesikhathi lapho ingelosi eyake yamthethisa khona emgedeni, ikhuluma ngalo ulimi lwesi-Arabhu, ithi kuye, Muhamedi, funda egameni likaNkulunkulu wakho nomondli wakho owadala umuntu ngehlulu legazi. Funda. Inkosi iyona yafundisa umuntu ukubhala, fundisa umuntu ukufunda, yafundisa umuntu lokho ayengakwazi. Yaqala lapho-ke impilo yakhe uMuhamedi ukuhluba ebantwini bakhona e-Arabhu
njengoba wayethi uma ehamba enza lo msebenzi wakhe wokudayisa impahla aphinde ashumayeze abantu. Kodwa lokho kwase kuqala ukumbangela ubutha phakathi kwabo abantu ababekhonza zona izithombe kanye nabo benkolo yobuKristu. Waqhubeka njalo uMuhammad nazo iziprofetho zakhe, futhi yilapho kwabe sekuqala yona incwadi yalo iQuran, eyibhayibheli lawo phela ama-Muslim. Kwaphinde kwaba nawo umkhosi omkhulu obizwa ngayo iRamadan, oqala ngako ukuphela kwenyanga kaFebruwari kuze kuyoba ukuphela kwenyanga kaMashi. Lo mkhosi phela usuke wenzelwa khona ukuthi njengoba kwafika yona ingelosi khona emgedeni waseHira, lapho kwasunguleka khona yona inkolo ye-Islam, nakho ukusunguleka kwalo iQuran, kanye nako ukukhumbula inhlupheko yakhe phela umprofethi uMuhammad. Lo mkhosi weRamadan uba ngayo inyanga ka-9 ngokwekhalenda lawo phela amaSulumane noma ama-Arab. Lo mkhosi ucishe ufane nawo umkhosi owenziwa yiwo phela amaNazaretha ngenyanga kaJanuwari, lapho esuke ekhumbula ukufika kukaNkulunkulu entabeni enhlangakazi, lapho uShembe ayenomgede wakhe ayihlala kuwo, elindele uNkulunkulu owaze wafika emvani kwezinsuku ezingu-14. Wabe seyalelwa nguNkulunkulu ukuba njalo ngokuqala konyaka kumele ehlale eza kuyo le ntaba, lapho uShembe agcine esecelela nawo amaNazaretha angabantwana bakhe ukuthi athole ilungelo kuNkulunkulu nawo ukuthi akhuphuke eze kuyo le ntaba, njengoba uShembe wayekhuphuka yedwa. Nawo amaNazaretha abe sethi ayathanda ukuthi athathe lolu hambo aye phezulu entabeni. Liyagoqa lapho ekumgedlela mzulu amafutha omgogo into nesuka phade. Amen.